iJoshua Channel 3 icela uqala inazise ngamanye ama-services engani-offerisha wona okuwuqasheka emcimbini, imishado, imemulo, imkhehle neminye nje imicimbi eminingi kanye nesystem eqashisa ngayo. Siyabonga. Uma ufuna ukusithatha ungasithola kule number 067 105 7512 067 105 7512. Siyabonga. Sibabengelele ababukeli emakhaya abahlanganyele kanye nathi kulesiqephu lapho esiphendula khona imibuzo esuke ibuzwe ababukeli kuma social network. Sizoqala ngombuzo kaMondli Mdletshe ayobuze kwiquiz kababa Ngobese. Njengoba nje abanye benu bazi ukuthi ubaba Ngobese nje akaphilile njengoba nje siyenza ama video kaphambelini sichaza lokho, so sigcine sicela ubaba uMkhwanazi kuba aphendule imibuzo ukuze abanye bethu bangagcini sebedangala ukuthi babuze imibuzo ngaphendula. So soqala ngombuzo kaMondli Mdletshe. uMondli Mdletshe wakhomenta wathi siyabonga baba ngolwazi, nginombuzo mina ekutheni mawushonele intombi uhamba uyogezwa kini, engabe phezulu kwalesi silwane ozogeza ngaso uthini kuso, futhi kwabakini ubabikela uthini makuthiwa uzogeza? Baba sicela usiphendule. Cha, angibonge kuleli thutshana noma kuleli thuba ngilitholayo. Yeah. Njengoba uNgobese sekushuda akaphilile, cha impela ubambekile, kodwa naye sizoba nkosi makhawuzi sizoba naye nje insukwini elandelayo. Umbuzo manguthola kahle lensizwe ubuza uthi uma ushonelwe intombi ba ebese ugezwe kukini isilwane uthini kusona? Yebo baba. Phela uyasho nje ukuthi lesi silwane ngoba usithengile nje esothi ugeza ife lemnyama lokwehlele ukuthi udlulelwe intombi yakho emhlabeni. Yebo. Okwabakini vele kusemthethweni ubazisi uthi ukhona umuntu ade ngizwana naye kodwa ngesho noma ngebhadi uNkulunkulu usumthathile. Manje kubalekile ukuthi ngigezwe ukuze sisusele lo fele eminyama esemzimbeni. Yebo. Kuze kupheleni kosuku mase ufuna ukuganwa lo umuntu angakwembatha azakonisela umuntu obufuneka umthathe manje bomngakho ngoba lo muntu usuke enamathele njalo kuwe ungasakwazi ukuqhubeka phambili nempilo. Ubunesikhwele ukuthi ungathandana kanjani omunye umuntu ngikhona mina ngihlezi kuwena. Kubalekile ukuthi ugeze umkhiphe lo muntu kuwe. Ukusho ukuthi baba ngixolisa nje emlomeni, ukusho ukuthi baba uyana emsamo shothi ufike ukhulume ngale mbuzo. Hayi, awuyimsamo. Shothi ukhuluma nalabo abaphilayo. Yes. Ukhuluma nalabo abaphilayo ebese ubusisa isilwane. Ngesikhathi ukuthanza amanzi lapho ubusiswe la ukhuluma khona le mbuzi le ngoba la kubaleke khona ukuthi ngiyogeza ngaye isisila noma umnyama enginako. Mase mawugeza ukhiza ngaphansi uphandwe egceke. Ugeza ngaphandle vele useselapho sokufuna inyongo nomswane wayo kuphela. Hayi yonke into yayo. Ayidliwa futhi lo mbuzi. Ayidli ungageza ungayidla kanjani into sekuyinsipho ugeze ngoba sesingcolile leyo nto. Bathanda inyama. Makukhona ke abantu kodwa nina la ekhaya egcekeni anithinti. Nizothatha lokho nje okuncane ufakele emanzini uhambe uyogeza. Abantu abangaphandle abangahlobene nani abayidlayo ngingabapha nje for free. Futhi ngaphekwa la ekhaya boziphekela bona lapha ngaphandle bayidla. Ngizokwazi katheke ubuzo kosigayedle lekhaya. Engani bese into yogeza nje. Wena ungageza ngamanzi. Igeza yena hayi thina bamkhwana. Angithi njengoba nila ekhaya egcekeni uma ugeza yena lo muntu uyinsila la ekhaya ngithi. Ufana ukuthi unani la ekhaya. Wena ake ngithi mhlawumbe umfowenu lo uyageza. Ungathatha lawo manzi ageze ngawo aphuze. Baba imbuzi le baba. Angithi ngibuza umbuzo uthi mina umfowenu uyageza ngala awugezanga wena kugeza umfowenu la manzi kade egeza ngawo akithi mina ungawathatha lawo manzi waphuze na? Ngeke ngoba ani angcolile. Nalembuzi nina abalayika kufanele nidle ngoba ingcolile kanti nigeza isila ngayo. Imbuzi okugeza idliwa.
Unzima umkalazi. Umkalazi umbuzo wesibili simanga kakhulu kuandile Mbatha. Umbuzo wesibili esuthola kuandile Mbatha uyabuza uthi amahla amazimpungu uqale wancoma nje kakhulu. Yebo. Ngiyasusa bencumana nami impela njengomphathi sohlelo. Akazi kanjani. Uthi amazwe esathola kwimpunga sibonga kakhulu. Uthi kodwa ngisacela ukubuza. Uthi ngineminyaka ewu27 angaze ngenzelwe imbeleko. Uthi angaze ngenzelwe imbeleko komalume. Uthi ngabe yiphutha yina mengayenzelwa manje. Umbuzo muhle kodwa unombuzo futhi. Ba. Umene iminyaka u27 yena. Uwesingaki kumzali wakhe. Awuzange ucaceke lapho. Ba. Imbeleko ayenzelwa nombani. Ba. Imbeleko yenzelwe ingane yokuqala eyisubulu. Ba. Iyona ethathwayo yenzelwe imbeleko. Ba. Koni nalume. Futhi hayi noma yipi. Uma kuwukuthi nina wagana emzini wasezala lengane ezalela emshadweni. Iyona ke yalapha koni nalume yenzelwe imbeleko. Ba. Ngeke uthathe ingane nje eveseni kwahlangana lapha ehlahleni noma emahlathini yazi athi wenzela imbeleko cha. Futhi lezi ezinye ingane nje ukuthi kwenzelwe leyokuqala iyona yenzelwe imbeleko. Lezi ezinye elamalo sizobelethwa ngaleyo mbeleko vele ngoba kusuka kuyimbuzi lenzelwa ngayo. Okay. Fela lapho imbuzi ishukwe leso sikhumba saleyo mbuzi. Hayi lezi namhlanje uzithola ingane sebelo bakubelethwa ngembuzi. Yenzelwe imbeleko. Ebese zonke lezi ngesizobelethwa ngale mbeleko iyodwa ingane yenzelwa leyo kuqala izibuku. Asithe ba umphakazi ke yonke lento osoyichazile uyawabisa noma requirements wonke lawa akade uchaza uwingane oqala izaleke kahle yonke into. Umbuzo uthi ke usameli uthi nebesena 27 sangayenzela naye imbeleko phela bese sewungaba ukuthi kugcina icala nje kodwa hayi mhlawumbe uzobelethwa ubani ugodo olidala kangaka. Ngizokugcina usiko hayi ngicela mina besifuna ukubuza lo mbuzo lo nje sina 27 phela sengaya lapha komalume bafika bambike cha nansi ingane kaSibanibani la wakha la kwaSibanibani ngebhadi ke ngesikhathi ezalwa bengezanga la ekhaya zosizeleka esimenzele imbeleko nganasi silwane sesimbuyisela lo simenzela leyo mbeleko yakhe bese bemfaka isiphandla abezinyama iyadliwa ke leyo mbuzi ayinankinga ngayila imbeleko yenziwa bamkhalazi mase ayisenziwa ke le mbeleko le yenziwa le kade uyichaza sikhumba phela vese lo muntu isimdala sizofaka isiphandla nje sebuzi okay ngeke senze lo ngeke usabelethe ugodo olidala kanje umuntu omde 27 kwayena sinezingane futhi izongena namhlanje le unine sesisalukazi lo muntu uzombeletha kanjani iyangithusa la baba umbuzo landelayo uqhamuka ku sibonga ukuchazela nje lo umbuzo kaAndile Mbatha. Umbuzo landelayo uqhamuka kulindo kuhle khulu. Ukusho mhlawumbe mangibuka umbuzo wakho based kule part le yokuthatha umuntu osenengane ngoba ubuza ukuthi manje uma umthola engenangane but engaphelele engasintombi yipi procedure ukuthatha umuntu kanjani. Akeke lo mbuzo uyefana unengane akanangane iyefana procedure njengoba engasaphelele ngeseyona intombi nje uyameshela lapha uyaqoma niyalobolana uzofela umqhwisa khona nama akugana khona mase ongena la ekhaya funa wena sekukhona imbuzi oyibekile uthi mefika la ekhaya nje uzoyithatha le mbuzi uhambe nayo uyemsama kini ufike ushisa impepho batshethe noSibanibani nangu makoti ngebhadi ke bengasaphelele ngicethe ngale mbuzi le ngiyamgeza ngimsuse nezandla kade zimthinta ukuze maela ekhaya noma epheka ukudla apheka ukudla okuhlambulukile awuzodliwa yini nonke la ekhaya ngoba ngesikhathi epheka umuntu la ekhaya akaphekeli nabaphile kuphela abangaseke uyabaphekela kodwa lo muntu mengahlambulukile enalezandla kade hamba ethintwa ngazi kade la namoya amadoda bayakuduba lo kudla ngoba abantu lo muntu uvesa kancingcolile ngesikhathi umgeza umsusa lo uyakhuluma umsusa zonke lezi ndla kade zimthinta namatho kade lana namhlanje kufuneka kusale wena wedwa ukuthi basibela na wedwa nje kuphela akasekho umuntu esazophinda lale naye
futhi umakotweni makwaphinda ke kwakho into eyenzayo ngaphandle ngale seniyobona nithi nimenze njani yabo kufanele nimgade ngoba sewumfazi wala ekhaya akuseyena wezwe ningayenza futhi nimhlanyise manithanda hambe tshela lonke izwe leli uthi hayi ufebile ukukhona bomkhwandana hayi lalela umzi wakho hayibo lalela ulungisa umzi wakho hayi ma ake kubuze ke insizwa kithi wena ungavuma yini umkakho usihamba simtarapha nje lapha enqeni simthinta thinta kodwa one kahle sabantu amtarapha wayenhlanisa yena cha phela mina engimfebisini uma mina into yakahamba yofeba ngubuye ngifebele yena ngesingayi kufanele babona abala ekhaya noma ngisathehle kufanele ahamba etshena abantu uthi hayi ngafebe emzini ayikhulumeleni ngomlomo wakhe akaphoqiwe phela ahamba yofeba kumthetho into umakoti nje uma semzini nje abheka nendoda yakhe kuphela ngayiphatheka kumele ambile nje akhulume nendoda yakhe ukhona ayidinga nje akayicela endodeni yakhe hayi ehamba axoxoma yonke imizile ukusho baba kubalekile ukuthi ngosuku lomshado befangene ekhaya ukwenze lokho kade ukuchaza kubaleke kakhulu lapho sokumgeza impela ungena la ekhaya sehlambulukile yonke into ayithinta la ekhaya babona umakoti abasawubona wonke lama nomuntu obekwa la namadoda awu10 wasula ngaso selesikhathi asale clean xolo nje baba uyageza ngale mbuzi yena noma yebo uyageza yadliwa kodwa leyo mbuzi izodliwa bani awu naku sayidliwe ngane phela nayo lalela indaba yokugeza angikhuluma ngiyageza bathi yamgeza bese insipho yokugeza uzomfakisa isiphandla sayo uyambopha la ekhaya uyageza lo mfazi ngayo yena yedwa futhi ungaze ufuna ube wendoda yakhe nibe nobabili umgezi wena esimase yogeza athela amanzi agcwale la ufake lenyongo lokufaka umswana uhambe naye uthi umgezi abukhuluma nina bonke nokade nimthinta nenze yonke lese ngiyamhlambulula namhla kufuneka angene ekhaya sehlambulukile clean yokusukela ekhanda nje impela kufuneka angene amanzi ehle na wonke umzimba ngisho ngemuva emhlanje sheyingane zakhe nje napho yonke izofika phansi umzimba wonke kufuneka ageze nje ehlambe ngalamanzi ngoba mehamba yithi uzofika rob mehamba yena ngosona fika lapho mhlamba hlamba izandla enyawo lezi nengalo nobuso labuye kube khona indawo azoyishiya kanti kufuneka kube khona yodwa indawo ezosala kufuneka ageze wonke umzimba wakhe wonke angashishi neyodwa indawo ingageziwe inzima ke leyo mkhanazi ngizocela umfundi umbuzo okwesithathu ngizocela ungamusho mdadewethu ngenxa yombuzo obucayi anganoma ngaphathi ohlele ngamusho yini cha phela ngoba esho public ukuthi angakingi okay umbuzo uma kulindela ukheso uthi sibonga kakhulu ngokwelulekwa mhlawumbe usho ukuthina nje abantu abade bekhona beshuthi uthi wayiqhamisa chaze ngoba kadlamini uthi ngicela uchazeleka lapha mushonele umuntu obujola naye wayomala kubo wagezwa ngenkukhu kodwa umuntu wesilisa akahlali nixabana njani uthi ukabilisiza kanjani ekikeni yakhe awubone lo muntu akageziwe nakancane nje akaza agezwe lo muntu njengoba engahlali umuntu wesilisa nje ngoba vele unethunzelele yasoka lakhe kade ethandana naye akaza agezwe lo muntu uyihlalele ugezwe ngani ukugezwe ngenkukhu umkhono mtheni mina kulombuzo edlula kuwona nti umuntu ugezwa ngani ngembuzi ukusetshenziswana embuzini inyongo nomswana inkukhu inawo nomswana ngibuthi inkukhu inawo yini phela umbuzo wena ayinawo inenyongo kuphela yabo ngoba uthi bamkhanaze enye into futhi angani mhlawumbe ungenza ukuthi ukhona umuntu obuze lo mbuzo uyabona umuntu uma enesoka noma enentombi malifile isoka noma kufi intombi noma kufi isoka akayi emncwabeni walo muntu ngoba ila afela umuntu afela kungami khona kumbhade noma senisuka la ukuthi bese wayi afela nathi intombi yami le noma umuntu isoka lami le noma umfazi wami lo noma indoda yami le akunamathele awuyi ngoba akho kangisho ikade lo muntu elimnyama kanti ubala nje bakhona sibobala ubalani
yile balwayo ngoba uma umala nini umala ngasebenzisa lalela ke umala sefihliwe awuye sekhona uyisho imlindelweni nje emngcwabeni awuye kodwa mase uqediwe yonke into kwathi enyaba qeda bese ungaya umuntu ufunda uye ofika bakuphelezela uyethuneni bese ufika imali ukuthi sibanibani nje bungasekho nje hlala la mina ngiseyena wakho umvoka lokho ke bese uhamba uye kini uyogena lapho uphinde umale futhi uthi ungaphindi uze kini besazoqhubeka nabaphilayo wona nje bungasekho nje qhubeka nabangasekho emhlabeni ngoba yena bamkhwanazi bakithi uyachaza uMakheswa ukuthi wagezwa ekhanda kwanze kuyiphutha utagezwa nalapho futhi akuzange kubikwe batshatshele lo muntu uthi njengoba wena ungasekho emhlabeni hlukana nosibanibani usebuza ukuthi bamkhwanazi ke ngabe lenkinga ingalungiseka kanjani angithi lapho ke sesiza khona ke manje lapho ke sesiza khona yena akakenze nje akafuna isilwane hayi le nkukhu noma isilwane phela imbuzi le ifuneka ayithole uma seyitholile akhulume nabantu bakubo ngoba phela ngeke azenzele umuntu usahlala kubo ngaphandle uma kumuntu kuse wayithengele isabhabha kwahlalela yedwa akangazenzela kodwa uma kumuntu wasekhaya nje aqala akhulume nabantu bakubo itholakala le mbuzi le ebisikhulunywe kubo ebisashiselwe impepho futhi nakhona shothi le ngane le yashonelwa yisoka kanje ngalesi silwane sisiyamgeza futhi lo mfana lo ngoba kwakuyinje nje yayiganga ngale ngane yenza ngalokho ayisekho kumhlabeni ayihlukane naye ke manje ayihambe uhlala emndenini wayo lo ageze kathola umuntu manje aza kumthatha ngoba futhi bamkhwanazi uhleli la kuyena emhlabeni uhleli yena lo xosha amadoda akhe lo ingakho nje uma kufika indoda ethi ifika namhlanje kusasiyayixosha luyayikhahlele iyahamba ubusho njalo ukuthi abahlali ngeke zihlale impela ngoba le ndoda inesikhwele kufuneka axoshwe ke manje basho ukuthi abamxoshe ngoba vese umuntu akenza ngalutho la ekhaya simngake lo baba kakhona yabo nomuntu babezene ukuthi abazalanga inje nje yada amaqanda la yaphela kanjalo sho njalo uma ungazange ukhokhela utho nje kulokuthiwa yinje noma umuntu ulethe inhlawulo kuthiwa inja idla amaqanda abuthi uyinje nalona afuna basho ukuthi indawo sibanibani yakhe yaganga ngale ngane ayizange ekhokha ayizange yenze lutho namhlanje akasekho lo mfana kodwa manje usuvimbini nengane yethu ithola umuntu ozokuyithatha kuze ugezeke leli gama ebizwa ngalo ebesihlatshe lembuzi uthatha umswane nenyongo ihamba iyogeza uma igeza fika imxoshe futhi namhlanje sibanibani angisakufuni isihlukana nami hamba uyokwabakini baye bamkhona zokugeza ke ugeze epophomeni uma ugeze emfuleni uma ugeze ehlathini lalela lezi zinto phela ufuna ukufaka endishini ugeze ngeke uthathe inyongo nomswane uyithela lapha empophomeni umele kuyahamba namanje uma ufaka endishini uma ebhakedeni yaki ebese ukuphumela ngaphandle futhi ugeze nje ukhuluma sibanibani angisakufuni njengoba ngishiya emhlabeni nje wena ukwaba awuseke kwabaphilayo hamba kuyoqhubeka nabantu bakini futhi ubuyela kini uyohlala khona kini mina ke bese ngikhululeka ngithola umuntu ozongithatha ngiyoba umfazi kulowo muntu hayi ukungixoshela abantu bazofuna ukungithatha ngoba ngeke usangenzela lutho futhi angisathandani nawe mina bungazange wenze lutho ekhaya uyamala umuntu ebese ugeza wonke umzimba wakho noma uthi ufake yini lento le amawive la ufuneka nje impela uqumule nje ulahle lapha uligeze ikhanda leli kuze ngabe ukho lazosala khona ugezeke nje uhlambuluke ebese ubona ukuthi uthola omunye umuntu uzomala yini